Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhala ezimathonsi umculi oqhekezela emzini wakhe maqede owebelwe izindondo eziwu6 uZakhe. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lana bula khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamolekile igama lami ngusibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ungakhohlwa ukusilandela ku Instagram @zwide_media. uZakhe uthi kunomuntu ongena emzini wakhe ngekho ekuma Easter holidays waqhekeza maqede wathatha izindondo eziwu6. Ucela noma ngubani lwazi kuba amsize kubuye lezi ndondo. Uthi anginendaba noma umuntu angafika azeshiye nje egate emzini wami. Ngiyasifuna lezi ndondo zami ngochaza yena uZakhe. Ube esehamba eyovula icala epolice station eHoneydew police station. Kanti ke uphenyo lusaqhubeka. Abantu ke baphatheke kabi ngendlela emangalisayo ngalo loludaba lukaZakhe. Umesisi Ben uthe hamba kugogo waseHamaskral uyocela umuthi maqede ubuye uzowufafaza bese uzongibonga. Umufasa depaliyathi uthe kungenzeka nje ukuthi umuntu thizeni lo oxhumane nomzekezeke ngahle abe nolwazi lalobugebengu. Julius Scovo uMakhethavu uthe kungahle kube yilabaculi abangafuni ukusebenza kanzima bese bebona ukuthi abahambe beyokweba izindondo. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu kakhulu. Abantu badlulise izimvo zabo ehlukahlukene khona ezinkundleni zokuxhumana ngakho ukwebelwa kukaZakhe. Mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.